Sengithwasile, angisazi noma 2000 hayi, angisazi noma angisazi noma unyaka u20, ngasakhumbula 2015, hayi, ngathi 2007, 2007 noma 8. Kufika uZola. UZola mayefika la, sorry, ngila kule shop, fika uZola, "Mamtsimbi." "Yebo." "Sicela ukukhuluma nawe." Bakhulume nami, "Sinesitoli so ngoba umama omdala." Ngithi mina, "Oh, kunomfana omithise intombazane eNewcastle. Manje sicela usitshene ngesintu ukuthi umfana manje intombazane eNewcastle kwenziwa kanjani ngempela." Ngibachazele, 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 ngibachazele. Athi, "Mama Mtsimbi, sofana amakhamera ngakusasa." Ngakusasa bafika abafana, ngakusasa bazongishutha. Mabe ngishutha intombazane yasho yaseNewcastle, bahambe bathatha inkomo bayohlawula umfana. Uthola ama-twins lo mfana kwaKhumalo. Lo mfana methola ama-twins kaKhumalo, laba bakwaKhumalo abafuni lo mfana angenela azobona labantwana, ngoba ngithi akahlawulile, akalobolile, akababoni total. Ubabona ngefoni intombini yakhe kuphethe, "Napha abantwana bakho." Akavumelekile ukuthi eze la ngesintu ngoba akahlawulile. Nangempela angithola uZola lapho, sikhulume, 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 bangishuthe, bangishuthe, bangishuthe eNewcastle. Kwenzeke lokho, bafike bababona abantwana, baqala manje kumbonisa umntwana, khambe kohlawula, kuthenga inkomo, kwenziwe zonke izinto, kwenziwe yonke into. Aqale manje lo mfana ukubobona abantu abakhe, isitori sami noZola-ke. Ngaqala lapho-ke, ntombi yami, ukusebenza ngamandla ngaleso sikhathi. Ngaphuma Cape Town, Gqeberha, kuphi kuphi, abantu bangifonela ifoni yami. Angithi uZola unawo, ibhalile lapha nje lentweni eclinic yase Newville, yayibhalwe ngaphandle. Ngasebenza kakhulu thema, ngisenza kakhulu, ngathi uNkulunkulu ungiphile okuncane, angikubeke, ngayitshonisa imali emlonyeni. Ngaphinda futhi ngakhuluma namadoda, ngacela ukungena phi etekisini. Ubani? UZola onginike amandla ukuthi ngithole labo two bhobho. UZola mina wangisiza, ngilala ngikhona nje uZola. Ngibonga lapho, mntanami, ngisambuka namanje uZola 7. UZola 7 uyidlalile indima kakhulu empilweni Kakhulu. yakho. Empilo yami udlala kakhulu, ungisizile, ungifukulile ngaba umuntu. Ya, uZola 7, ngikutshela, umfo kaDlamini nongisiza njengoba ubona ngigugile nje, nginako ngilakhile ikhaya kithi, ikhaya liseNatal. Ikhaya mangohlaba inkomo ngiye ekhaya, angihlabi inkomo la elokishini. La kuselokishini indawo ukuthi phila abantu abami, mase ngihamba basale nomuzi, basebenze la kwaMayimayi. KukwaMayimayi sibhadala irent, akuwona umuzi wethu.